ufuna ukuthima edolobheni. Oh, angibuya la clinic. And ngithola ukuthi DNA yami ithi 98% Indian. Mara mina ngimnyama. Indian. Kanjani manje? Nami ngifuna ukwazi lokho. Akubuka la. Ubuchaza maqede. Oh yeah. Yazi bengithi ngizokutshela kahle masomdala, but I guess sinsoyivundulule wazi wayithola le ndaba. Asekho isidingo sokuthi ngikufihlele. Yayiza nayo ngifuna ukuyizwa. Kahle thina vele singama Indian original. Ngazalelwa khona India, nawazalelwa khona. Then sasuka South Africa ngoba India bese bafuna ukutshontsha ukudayisa. Then masifika ngapha ngathola umsebenzi kwenye ama power station ngasebenza khona. Wait. Ukwasebenza? Yeah, cabanga ukuthi ngayithenga kanjalo le Bugatti yami. Anyways, kwathi ngisasebenza kanjalo ke ngawela emlilweni, ngasha. Basha kanjalo ke Indian bami ne accent yami yob Indian yasha khona lapha emlilweni nesihindi sami konke kwasha khona lapho. And then ke nga-attend speech therapist somuntu omZulu. Mangizakhona ke njengoba sengikhuluma isiZulu. Nobumnyama bami ama results okusha. Konke ubuIndian bami khanda ugesi manje. Isitori sakho asiyenzi sense. Yeah, asiyenzi sense njengawo lama results wakho. From nini wena igama lakho kuRashviri? Thingibone. Oh hey. Ngibonanga yazi. Umuntu bese ngisikhathaza ngento engekho muzi kanje. Vela ubona, uyislima nje somfana wena. We kusho umuntu Iyona lensizwe ifonela. Hello, wena lo thatha result kodweni ya rapport. Hey mina. Okay, ngicela ngibuyisela wona kuyaphuthuma bhuti. Hayi phela anikwazi ukuthi ningijahe. Shuthi makuphuthuma nina izani kimi nizowathatha. Nike lo nsizwa awami ahambe nayo badide ekhaya. Futhi ngiyalivala lo licingo kuyimanje. Man. Hey. Bisela ama results eclinic. Hawu sengibe nenkani kangaka? Ngeke. Ngikhatheleka mina futhi kuyimanje. Ngithi uyisela la ama results eclinic.